Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngicela ukunichazela phela ningaxabani, ngiyazi ukuthi vele sisabhiyoza akunankinga kodwa ke siyaxoxa vele akuthi shu yabo akusindi nje akusiyinto esindayo ukuthi uzophatheke kabi ube njani njani emoyeni wakho ungoneki umoya wakho. Bukani lapho uMangwaba ngisi ufike waba unumber 4 number 4 unumber gcina kodwa akasiyo unumber gcina manje uMangwabe lapha ku number 4 ume ngesithembiso sokuthi uyokugcina kodwa manje umseleki ubaba umseleki ubuya ethi isithembo esakhe ngakho uzomthatha unumber 5 kodwa futhi ngokuthatha unumber 5 akekho ukuthi afune ahambe kumiwe lapho Mangwabe ukhona kodwa khona uMangwabe kunokupheka kuphindwe ku-unpack uyabo kuze kufakwe ne-divorce phakathi ke ukuthi ke wenze njani kuyahamba sime lapho angazi ukuthi season bani lobe yaqala nje le ndaba kodwa yaqala ku season 1 uvalwa kwi-episode yokugcina nci ile episode yokugcina yeyaqala ukuxoxa ukuthi kuno number 5 ozongena kwaba unumber 5 usito ongadliwe ephepheni kuthi isho ukuthi lo number 5 uyofika sefika nemthwalo lutho sahamba 6 7 iki nakho sibuye kuvuyo angithi lo uthi uvuyo akasahambisani nezinto abebeyibekile kodwa uvuyo utheni bemsupport useason 1 mawufika uvuyo ufika nakhona ukuthi ubengazi ukuthi uyabuya kodwa ukhona no season 2 nangu uvuyo mawuphela ethi maybe akasho ukuthi angibuyi cha akagcizelelanga akashayanga ngonyawo phansi uvuyo wathi akabuyi ku season 3 manje nakho sekuvela indaba yokulobola silobuya twist sebemfaka icathuleni zaMangwabe novuyo ngoba phela uMangwabe sathi ku season 4 kusho ukuthi phela ishow isime ngoMangwabe niyazazi ukuthi njani eMzansi ke nokuthanda idrama nokuthanda break up stories nama divorce nakho konke niyithanda kabi umoya wenu unento enegative unoma ibuthi wokuthanda izinto enegative yabo uma ibuthi ninawo ke ningaphika ke mina idrama ngiyayithanda kodwa ngiyithanda uphiso omncane manje mase kukhona othi wathi uvuyo bamenza uMangwabe wangale ngoba phela nanga ngithi akaloboli usezocasha ngovuyo ukuthi sho usaxoxa novuyo hayi ngeke ke hayi akavela ashawe ke akashawe phela ngoba noMangwabe ngale uthando nesithembu umseleki uvele ekhulume nje amagama esiwasabayo nathi uvele ekhulume nje kube sengathi kuyaqashuka ngempela sibe nokukhola ukuthi kuyaqashuka uMangwabe usegethini azathi ngiyakhulume nomuntu onezikhwama esesangweni sazi ukuthi uMangwabe ngoba uMangwabe impela sidle simbone ehlinini nangu uvuyo we guys mawukuthi sibenza lento ngempela babona ukuthi ngiyeswabukeni lama TV shows abo ngoba siyawabuka vele awekho amanye uMzansi Magic asawafakile hayi ngiyawukhipha kodwa umqondo wami lapho ukuthi ngifuna ukunizela nale ndaba ukuthi why kubhiyozwa khona ngekazo yi-understand le ndaba yokubhiyoza ukuthi imayelana nani khona ngiyayibona into eshoyo ngoba phela nangale unumber 5 isumdonsa nje ingoba kuthiwa akufanele kube khona uhambayo kodwa unumber 5 ngizothatha ngoba isithembu yesami kodwa futhi isithembu asinayo i-divorce indoda ekusithembu ayinayo i-choice angithi uMangwabe phela lo uthi akwenziwe i-choice nangu komunye kuphela iminyaka osingaki owes3 ekhuluma ngani ngokulobola usejika manje uthi uvuyo akasahambisani nevision yakhe kodwa ku season 1 ubebiza uvuyo ematafuleni emtshela ukuthi umamkhulu hayi guys ngeke angikholwa kodwa hayi abafuna enye indlela ke ngoba sela sizocasuka mawuthi indlela abafunayo lesizocasuka shem sibonile phela uvuyo ukuthi kulo season uzophela nje lo siphuma kuyo usephuma le KZN uyobabuza emehlweni ukuthi nithini indaba yenu social media wabheya phezulu kwathiwa uvuyo wenza into engaziwa engasonkosikazi engasomakoti ngelinye ilanga ayithi ngelinye ilanga ey'nsukwini ukuthi ngifuna ukunibiza eceleni ngaleyo ndaba leyo
siyi-address njengale yakuThandwa Nesithembu, ubaba uMseleki ekhuluma ne-boyfriend kaSne no-baby daddy kaSne. Sibeke-ke igama negama alisho. Nibuye-ke nizongitshela la ukuthi nina ninjani, nihlonipha ngoba iphakethe lisinda, nijaja ngokuthi iphakethe lisinda kangakanani. Umthetho wenu phela senginibambile. Hawu, nginibambile ukuthi makusinda iphakethe niney'nkulumo ey'hlukile. Manibona ngathi kuyehlela, niyehlela. Wow, iy'ndaba zenu. Eyi, cha wedade osho njalo ukuthi mhlampe sekuzanywa njengoba kusadonswa noma ngabe silobe sisadonsa, angazi ngeke ngikhulumele iphutha, angaze nginake indaba yakho i-production team. Ayikho futhi indlela yokuthi ngingaphithizela kanjani ngakhona, kodwa ngisazobheka online. Mase ngibheka-ke mina ngizothola ukuthi le magazine akhuluma nayo angiyithembi. Why ngisho njalo? ULasi efika kwi-RSOD kanye noMaKay ngoba ngalesikhathi abafika ngaso. UMaKay kunezinto azisho kuleya magazine. Wathi uzoziveza. Yaphela i-RSOD engayivezanga. NoLasi mangifunda i-article yakhe naleya magazine wathi khona into azoyenza. Akayenzanga ku-RSOD. Manje okwaleya magazine khona noma isindala phela inesikhathi, ngeke ngisho ukuthi 100% ey'ndabeni abayilethayo. Nabo bayarana ngestory njengale ndlela nathi sirana ngayo ngestory. Ngikhumbula kahle uLasi ethi nje uzopheqa onke ama-page. Sathi sifika laphaya sabheka ukuthi kanti lezi iy'mbali ifike noba lutho. Namanje asisazi noma iy'mbali zayisuka laphayana, asazi. NoMakhumalo wathi uzosidalulela ukuthi uphila kanjani nje ewuyena ewuMakhumalo omayeni ebashiyele eMzumbe noma ngabe. Wathi efika laphaya nangumseleki seduze kwakhe. Hawu, sasathi uMakhumalo mayehlukile usola ukuthi umseleki usuke emlandela. Yebo leyo nto sengisolo-ke ngendaba yaleya magazine mangabe uthi usuyibonile udaba lakhona bekhuluma noVuyo. Manje angikwazi ukukhonfirma ngoba sengike ngabuya kuy'ndaba zakhona, ngabuya futhi nala ku-social media ukuthi yazi wedade sesikhuluma nje siyayihlebene. Kuyenzeka indaba iphume ngempela kulama media houses ocabanga ukuthi uwathembile kanti ayiphelele. Abantu aba-right ukuthi phela nabo-ke bayasaba omakhelwane basithatha basibeke uma ubatholile. Usikhona into ayeke yenzeka e-KZN ngayibona lapha ey'ndabeni ekuseni. Ngabona kodwa ukuthi ayiphelele le ndaba. Ngiyibone ku-TV bekuriphothwa lapha iy'ndaba. Mina ngaqalaza la ku-social media ngafuna omakhelwane. Ngathi ngeke sihlale singayitholi omakhelwane. Ngoba omakhelwane basho ukusuka nokuhlala. Futhi lo osuke ebonile. Manje le yendaba yama-magazine, yama-banibani, ama-gossip pages banibani. Fanele nami ngiyishintshela nje ngesinye isikhathi ngivele ngithi hawu. Nakho sekunje. Ngiphinde ngizokushintsha futhi lokho. Yabo ngoba nami ngicoshile ndawana nabo guys ngiyaxolisa bakithi ngiyaxolisa engixuba izinto ey'ningi ukuthi-ke bengisho kulozo ukuthi hhayi sabona i-article laphayana. Mina ngitshela ukuthi uMakhumalo naye bakhuluma naye ngaze ngafunda ngaqeda noLasi bakhuluma naye kodwa uLasi sabheka ukuthi imbali iphuma kubani kade lithe kuleya magazine uzoveza konke nje ngaye kuyobe kuthe ba. Saye sayibuza nokuthi baphike abangani bakhe kuLasi ngoba phela uLondi umthole kwi-show kwaba i-friendship eqala kwi-show. Wasefihla konke kangaka kanti sekwenze njani yabo ngoba wayethe kuleya magazine konke kuzobe kusobala. Hhayi yavuyo sithandwa sami kahleni. Ngicela sibhiyoze nje noma ngingasavuma sibhiyozeni.